Sanibonani emini igama lami noXolo wakaZondi Mabhidlondo. Namhlanje usuku olukhulu, usuku lami lomembeso ohlangene nama-engagement. Usuku lami olukhulu kangaka, ngiyafisa ngazi ukuthi ngakuhle mhambe kahle bona bonke. Ebese ngingakhohlwa ukubonga umuntu ongisenzele kakuhle kanjena njengoba kukuhle. Phinde futhi ngibonga umndeni wami ongisaphothile, ngibonga abangani abangisaphothile. Kakhulu ngingakhohlwa ukubonga umyeni wami uSombisi okuyena owenze ukuthi lolu suku lube futhi okuyena owenze ukuthi sibe la sikho namhlanje. Ibe yinde kakhulu indlela esihambile naye, kube isikhathi eside sindawonye, kodwa noma bezikhona izinto bezikhona endleleni, kodwa akazange azangilibali kunalokho uqhubekele phambili. So ngiyabonga kakhulu kuyena ngoba impela ngabe akukho nje. Ebese ngifisa ukubonga kakhulu umdala wensuku okuNkulunkulu okuyena noma sithi siplana sihlela, kodwa yena esukazi ukuthi lonke isibizo bayimpumelelo noma isibingeke mina. Ngiyabonga kakhulu nje kuyena uNkulunkulu wami engimkhuza mhlawumbe nedalwa ngakithi ngifisa ukubonga ngoba kunjena nje uthanda kwabo. Ngiyabonga. Imbuzo sikunika yona mkhwenyana. Usodlala kudla khona thina. Usufana nomfana la ekhaya. Usongangena nje naseroundini ubambe inyama.
siyahlonipha ngale mbuzi sithi mkhwenyane wethu osenzele bona sibamukela ngale mbuzi siyabonga ke abasenzi bonke bathi wema ababona mina bathi wema abasenzi bonke bathi wema kuba bahlala esitulini esimnyama kanje sombandisa ngicela uba bahlale kusofa lesimphathele wona sizombandisa lesituleni imnika sona umfowethu uthe simbongele kakhulu umkhwekazi ngokumzalela unkosikazi ikona konke isitofu uthe wosala upheke yibhode kwathi ungahlupheki uboleke komakhelwane uthe asombonge kakhulu ngokumkhulisela umakoti siyabonga ngaleli suitcase linegown asifuna umakoti alale athi uyagodola kovuka agqoke igown apheke isikhwama umakoti ovathazela edrobheni asimceli isicathulo nkosama umakoti onephamisa ekhaya simfuni isicathulo esifuna usithengile sesinjewe makoti isketi makoti kuningi lena ngafoshini ukhipha isidwaba sakho adawazi sokufaka esangabela Siyabonga komphemba siyabonga kosompisi awunasenza abantu namhlanje sizizwa sihloniphekile siyabonga akwande iqhubeke kube kuhle Oh,
indawo yakho-ke nangalesi sikhathi ngoba ukuba ubungekho besingahleli usuku kodwa wena ukuba uvuma ngabe ngelike lenzeke. Siyabonga-ke Dwala lensindiso yethu, wena ongumafohla, wena ongumavula kuvaliwe, wena owaveza indlela ehlane. Ingakho nangalesi sikhathi simlanga lesi sikhathi naba bantwana bakho-ke egameni likaJesu abazohlanganiswa nawo mfundisi kodwa bazohlanganiswa nguwe, wena owenza amazulu. Siyabonga-ke Dwala lensindiso yethu, thatha udumo lonke Nkosi, usazoqhubeka umcimbi. Asinakwazi ukuhamba endleleni wena ungekho, sifuna ukuhamba nawe size sifike ekugcineni kohlelo lwethu. Hamba nabantwana bakho ubabambe ngesandla baze bafike lapho beyakhona. Alukho lobahlukanisa kodwa ngaphandle kwakho owuqalile umsebenzi uzowufeza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thatha udumo lonke Baba wethu ngoba unguyise wethu, ngumzali wethu. Akukho la singaqasha khona ngaphandle ukuthi siqashe kuwe. Siyabonga ngoba kukho la besingaya khona ngaphandle kwakho. Thatha udumo lonke egameni likaJesu. Amen. Siyacela itafula netafula sifuna ukulibona sihleli nabantu abafanele ukuhlala lapho ndawonye. Mhlawumbe khona nomuntu okade wawumfuna ilanga namhlanje usondele kuyena uthi kumncinci uthi yabona labantu benzani thina senzanini. Yabona bafowethu, siyacela impela, hayi kuyathathwa nje la ngakithi nentombi eyifikile khona insizwa kule ndawo. Asishayi nga-1 kwesinye isikhathi ngesithi nga-2 ukufeyile, sithi nga-1 2 kanjalo. Umbese noma ungamncane kangakanani kodwa into
ayenze. Ngoba sikhuluma ngombheka kufanele usike ikhekhe. Ikhekhe yabanjiswana. Ukuze umsebenzi uqhubeke wekhaya ekhekheni kuyabanjiswana. Nisika kanjani manje nisika kanje? Yasika ikhekhe babantwana. Yasika. Mase niyakhipha ucesi. Zokhipha ngombese babantwana. Hey noma nasika kahle bo. Naze nasika kahle. Ngiyabonga. Naze nasika kahle. Ngiyabonga babuke. Ngicela kukhuzane ngeke ikhekhe. Ngicela kukhuzane ngeke ikhekhe. Njani ikhekhe babantwana? Uma ngabe njalo baqedwa ukudla ikhekhe mamntwana, ubabe uyamsula. Uyamsula ubaba. Ngoba kufunakala bemthini amadliwa ikhekhe. Bamsula umsulu mama. Ngoba kubalulekile. Umsule kahle, umsule kanjani? So Mr. Ernest Mr. and Mrs. Studi.